Hey we mama, lezi ngane ziyahlupha, lezi ngane zanamhlanje. Ungaphathwa ushukela isikhathi singakashayi, Nkosi impela. Kubi. Zenza yonke imikhuba le yenziwa ngisho emakhaveni. Hayi. Zibuya nje nangey'khathi zazo ntambama, umuntu ngeke umthole ngesikhathi omdinga ngaso. Awu kodwa kungcono baba, naku nathi imbalenhle yethu uyambona ukhona la endlini. Akayona le nhlobo ehamba itata emgaqweni. Uhlala la endlini ayibukele ifoni, uma esuka la uyoyibhekela iy'ncwadi zakhe. Sesithemba kona-ke ukuthi uzoqhubeka ney'fundo zakhe aphumelele abe udokotela. Awu ngalisho uliphinde ngembali yethu bakithi, ngifisa nje abe udokotela noma uthisha lo muntu. Hhayi. Ngifisela konke okuhle umntanami. Hhayi sombeka emkhulekweni nje baba, angalokhu ehambe eyothwega lapha emathaveni abuye ngey'ntatha. U-right impela ehleli kanje, fanele simgade nje uma esitolo uyabuya siyamvalela, uhlale ey'ncwadini. Ya. Awu nangu uSigujana mama. Ngisamazi umntwana. Ikhona kade iguqubela ingaka nkosi yami. Sasimgcine nini? Hey Sigujana, mfana wami, asingeneni endlini-ke manje sizokhuluma kahle omakhelwane bengaze bezwe iy'ndaba zethu. Yebo baba. Hey, angijwayele impela. Uma ngikhipha amehlo uzothini? Ah, Balete. indaba zedudla nje. Hayi. Balete. Iyona into engikufundisayo la ekhaya. Yini lo yenzayo kumzala wakho? Usukahle kahle wembali usuyiphethe wena la ekhaya. Usuyiphethe la ekhaya. Ma kuyona indlela emfundiso ngempela ibuhlungu. Angiyazi mina lento ayenzayo uMbalenhle namhlanje ukuthi uyithathaphi. Mbalenhle, iyona ndlela esikhulise ngayo nobaba wakho le? Ngiyabuza Mbalenhle, ngikhuluma nawe. Iyona ndlela engikufundise ngayo le? Akuyona indlela yokuyiphatha le ngaphansi kophatha. Hayi Mbali, hayi, hayi. Uxolisa kumina ngoba uxolisa kumzala wakho. Hayi, ingane zanamhlanje hayi angikwazi ukukhuluma. Qhubeka Sigujana, inkinga yakho obuze ngayo baba kuthini? Sesisuke saphazamiswe le ngane ihlaza yala endlini. Ngoba ngisacela ukuyanda baba ukuthi ubaba ulo ubaba wami ubulewe. Ubulala umfowethu. Yebo baba. Ubovu ungane impela umahlasa. Hayi uzokufunda ngiqonda bangazi. Bakidnapper ndoda. Hayi kufanele ngibathole laba bantu. Uyabazi labo bantu? Yebo ngiyabazi, ngisathi ngizama ukubona bangikhomba ngentshiza bayibeka ekhanda. Sigujana uzongithatha-ke ngingakashoni la namhlanje ungiyise khona ngibabone. Akekho umuntu ongazodlala ngegazi lami kuphele kanjalo. Yebo baba. Ah kuze kuphume umphefumulo. Akekho umuntu ongabulala ubhovungane nje kube ngathi ubulale amazinyane nje.